Ish. We Gomora. Ish, into izingane phela ivele inyamalale nje. We go. Ake nihambeni phela bakuthi niyokweleta isinkwa lapha kwaMbheli. Nizosidla njalo nani lesinkwa. We Matha. Hawu. Yini le? Ye ye, ngisawubona nawe Masibisi. Ongeke ngokusabona bakho abajabukile ngichazele ukuthi kwenzakalani la. Hawu. Isiketi sakho nje lesi Masibisi sinankingani? Sesami lesi siketi masinje. Hawu. Ngicela usibuke, ngicela usibuke lesi siketi sinjani masinje lesi siketi Manje Matha. mina ngizokusiza ngani uma uvele nje ufuhleleka nje usufika uyinhlihlihli ngathi amagwebu utshwala bezulu. Wasemazulwini. Ngikusize ngani mina? Khuluma Hey, phela ngase kwenze njani? ngalingwa. Sinjani lesi siketi? Ngakunikeza isiketi sami sesihle. Siblue isiketi sakho Masibisi. Siblue ngokombala angazi ngibuza ukuthini. Angizwa Uyazi mina ukuthi into esho. uyangilinga, uyazi ukuthi uyangilinga Matha. Ngingakuboleka isiketi sami sisihle, sisisha, si-right. Ube suzosenza lento senza. Sinjani manje manje isiketi bese mase sicijile sesinye ngathi ngathi into ezofakwa epayipini. Cha Masibisi phela ngeke ufike ungiboleke isiketi esikhulu bese uthi angisigqoke, ngeke ngigqoke mina ibhasi lesiketi. Makhelwane ngakuchazela uyazi ukuthi uthini? Ngakuchazela kahle ngathi lesi siketi sikhulu nawasithatha ngenkani ngitshela. Sizoba sikhulu lesi siketi wathi icebo lizozakha. Ngangisho lokho phela nanti ke icebo lizakhile. Ngisinciphisile ukuze silingane nomzimba wami. Yini ke lapha ephambene? Uyawufuna umoya wami makathanga ngithini uyangizwana? Kanti kwenziwa njani Masibisi? Uyawufuna umoya wami. Ungathatha isiketi sami ube uzosinciphisa usenze nje sibe nje ingathi ishupa angazi ukuthi ngathi yini le. Mana ke ngiyavuma. Uma ngibuka mina ngiyangena kule nto njengoba injena lento nje. Ngiyavuma kawungeni kodwa ke ngicela ukubuza ukuthi into uma ingakulingani uyayenze njani? Angithi uyayinciphisa ukuze ilingane umzimba wakho. Ngenze lokho ke. Uthi uyazi uyaphila kahle ekhanda. Uyazizwa uma ukhuluma, uyakwazi ukuthi ukuzilalela uma usho into uzilalele, umcabangele nje omunye umuntu. Yini ephambene la Masibisi? Ngoba phela ngithi nawe ilula nje lento njengoba ngisithathile mina ngasenza ukuthi silingane nomzimba wami, nawe njengoba ususifuna ukusigqoka uzosithatha phela uthole indlela mhlawumbe yokusinweba ukuthi silingane nomzimba Uyazi ukuthi wakho. mina ngiyadideka manje, sengiyadideka. Angazi noma uyasusela umuntu ozoqala ukuhlanya noma usuvele uphakathi nakukuhlanya, usuvele nje uyahlanya vele already. Ngikunikeza isiketi sami makathanga ngikuchazela ngaso ngithi lesi siketi ngeke sikulingane. Wathi wena icebo uzoza kanti wakusho ukuthi uzosinkuntula usenze nje. Kulula kodwa phela ngithi ngiyakutshela nje ngithi yebo ngisinciphisile sincishiswe yimina musulokhu uphinda lonto inambo nambo ngikuzwile vele sincishiswe yimina ngiyazi. Izwani bakithi. Kodwa wena uma usufuna ukusigqoka hamba usikhulisa phela usinwebe angithi nawe unawo umshini lapha kwakho. Makathanga ngitheni ngisikhulise kanjani lesi siketi njengoba usenze kanje? Uyasibona ukuthi sinjani? Angithi usisikile. Angeke bakusizwe. Samarathu rathu sinjena ngithi ususikile. Ngisenze njani ke mina? Angihlangene nalokho ukuthi usikhulisa kanjani. Ngithi wakho umzimba awufuthwa ngayo mina ukuthi ube ngaka. Mina ukuthi angisigqoke kanjani isiketi esikhulu kanje. Hey, we Ukuthi angisigqoke kanje. boBhovungane. Nawe ungicabangeli nje Masibisi. We bosibisi ngaze ngalingwa wenkosi yami. Hawu yazi ukuthi ngiyazisola ngakho ngizisola ngakho ke angazi ukuthi ngangize ngikufunela inxeba eduze kwami ngoba ngangikuzweni. Waze wangilinga. Buka isiketi sami usenze njani makathi angithini? Ngizosiqoka kanjani lesi siketi usunomtsobhoyi kanje? Ngiyakutshela nje ukuthi uzosinweba, uzosinweba. Yabo nje la ungathi awungafaka umshini lapho uthi hwap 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 bese uxhuma la. Sikulingane indlela yakho. Nawe phela wena ozoyicabanga Mina ngicatshanga. ngimise ngakweVienna ngithi uyazibona isiketi esimise kweVienna siyintshunu nosibheke phansi sesilingana nawe sesiwena nje. Ngizoyiqoka kanjani mina lento? Hayi, akusimini wathi mise okwe sausage la lapha eCambridge akusimini uqhumpatsha mase Uyazizwa ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini? Ngikubolaka into yami ngaphandle kwemvume yami uyayinciphisa. Uze uyasika unanesibindi so awusathi noma usinciphisa ke matha kube ukuthi ke sinomthungo omkhulu uyazi ukuthi ke mangaba sengisiqaqile ke sobe sesibuyela ku size wami uyasisika ngisho ukusika kodwa wazi kahle ukuthi akusona sakho. Hayi, mina ngazi ke Masibisi ufuna ngenze njani. Isiketi sakho nasi uma usifuna uzosithatha uma ungasifuni awusifuni. Angisayifuni lento into ozongisiza ngozongikhokhela isiketi sami angizudlala wena mina ngisazodlala ukufa. Manje uyashiya ni makhelwane? Uyahleka yini ehlekisayo? Cha phela ngiyathi iy'ndaba ezinhle. Yazi ngisithanda kanjani lesiketi sakho makhelwane? Uzosikhokha yazi Ya- uzosikhokha lesi siketi. Ngichazwa into angiyakhona. Yabo mase ngisithi kanje le nto ecela kumele ngijabule. Siyangifanela ke futhi siyangifanela. Uyagula wena. Angathi ingane azongishutha la ukhulwe bangishutha sengizigqokile. Sivele Uyazi ukuthi singifanele. uyagula wena. Ngiyabonga uyashiya ngempela makhelwane. Aphela ngabe ungisizile, ngabe ungisizile. Shuthi nje wena vele nje kade ngakubona ukuthi ulungile makhelwane kodwa. Ulungile nje ufana nomSamaria lo walapha eJordan. Hey ye Jesu. Owasiza uPetro mhla Yajovo eyophuzisa izimvu. ngcwele. Kaze ngalingwa ngathi ngisehlane. Kahle kahle uNkulunkulu wayethi mayethi ezweni lakhe emiyalelweni eyishumi athi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Wayiqonda ukuthini kahle kahle? Wayethi ngithande wena. Uyathandeka wena uyazithanda wena uma wenza izinto ezisangene kanje. Uze wangilotshela isiketi ubuke ukwenze Ngcono lokhu ngihambe makhelwane ngeke. Yabona nje angifuni ukuthi ngize ngigcine sengento engizosola ngayo ngcono ngihambe. Awusale kanjalo. Sala nje. Ngiyabonga ngesiketi. Awu. Hawu nakho ngizodlala uMasibisi. Bekufanele ngenze njani isiketi masingangilingani? Bekufanele ngenze nawe uMasibisi nje udlala ngami. Uthi angiyithathe mina iketi mezovela athenga iketi ezinkulu uthi angiyiboleke phi? Hawu ngiqhubeka nginciphisa safuna ukubona nalesi sinye sumhlezi rate. Esesingathi sinamapliti kanje. Ngisithande kanjani? Vele sesiyamshiya. Angizosinciphisa ke nakakhulu sona, ngizosithi nje hwaphu hwaphu la emaceleni bese siyangilingana. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like, ni-comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayi.